Kristu izinsuku eziningi wawulingwa awahlulwa wakudola ebusuku izilwane zabuhaka wawulale emhlabathini singekolingisena sikhule besizithoba sithokoze ngawe wedwa singanaki okumhlaba nxa sehlushwa ngusathane silwenga ngokwethu simahlule nathi ngawe Kristu wena owanqobayo sisesenokuthula sithokoze ngokugcwele ingelosi zesiphathe lapho sesiphumelele oselondoloze Jesu simenguwe siqinile size sibhekane nawe nalondla Inkonzo iqhubeka ekhasini 104. Inkosi inani nawe futhi masikhuleke uNkulunkulu somandla izinhliziyo zonke zivulekile kuwe nezimfiso zonke zaziwa nguwe akukho lutho olufihlakele kuwe hlamlula imicabango ezinhliziyo zethu ukuphefumulela kuzo umoya wakho ongcwele size sikuthande ngokupheleleyo silidumise ngokufanele igama lakhe elingcwele ngoKristu inkosi yethu Nkosi uNkulunkulu wakho inhliziyo yakho yonke nangomphefumulo wonke wakho nangengqondo yonke yakho lo umthetho oqala nomkhulu wesibili ufana nawo ukuthi uthanda umakhelwane wakho njengalokho uyithanda wena lemthetho emibili ibambelela umthetho wonke nabaprofeti masivume izono zethu sizimisela ukugcina imithetho kaNkulunkulu ngokuphila ngothando nangokuthula nomakhelwane wethu Oh come let us adore him Oh come let us adore him uNkulunkulu somandla baba wasezulwini sivuma sizisola kuba sikonile sinecala nokucabanga nokukhuluma nokwenza nokuphutha sithethelele konke okudlulileyo ngenxa yendodana yakho Kristu Nkosi yethu
usenze sikhonza ukuhamba okusha kudunyiswe igama lakho. uNkulunkulu somandla othethelela bonke abaphenduka ngoqinisileyo akanihawukele anithethelele izono zenu anikhulule kuze animise anigcine phela phakade ngoJesu Kristu inkosi yethu. Masikhuleke uNkulunkulu onomusa uJesu wathola kusivikela kuphelele ezwini lakho siqinise ukuze sihlale siphikelele njalo kwethembeni lapho sibhekene nezilingo siyanxusa ukuba ngoJesu Kristu inkosi yethu ophila ebusanayo nomoya ingcwele uNkulunkulu munye manje naphakade. Somandla umoya wakho ukulalela umoya wakho indodana yakho yazile insuku engama-55 sipho ubabalo lokuba sizivinye ukuze siphokophelele usukwini lokuvuka ngokuzinikela ukholweni nasothandweni ngoJesu Kristu inkosi yethu. Isifundo sokuqala sibhaliwe kuDeuteronomy isahluko singesamashumi 26. Sizoqala ukufunda evesini le-16. uDeuteronomy chapter 26 soqala ukufunda kuverse 16. Namhla usimakade uNkulunkulu wakho ukuyala ukuba ugcine lezi zimiso nezehlulelo uyoqikelela ukuba uzigcine uzenze ngayo yonke inhliziyo yakho. Usimakade namuhla umnikile isiqiniseko sokuthi uyakuba uNkulunkulu wakho uyohamba ezindleleni zakhe ugcine izimiso zakhe imiyalo yakhe nezehlulelo zakhe ulalele izwi lakhe. Usimakade unikezile isiqiniseko namuhla sokuthi wena uyakuba isizwe esiyifa lakhe njengowesethembiso sakhe ugcine yonke imiyalo yakhe ukuze akuphakamise phezu kwazo zonke izizwe azenzileyo ngokubongwa ngegama nangodumo ube isizwe esingcwele kusimakade uNkulunkulu wakho njengokusho kwakhe. Izwani izwi lenkosi. Ihubole losuku 119 119 page 756. Ihubo losuku 119 756. Babusisiwe abangenasici ekuhambeni kwabo abahamba ngemithetho kaSimakade. Wena usilayezile ukuba abangakwenzi okungalungile kepha bahamba ezindleleni zakhe. Sengathi izindlela zami zingaqondiswa ukuba ngigcine izimiso zakho. Ngiyakubonga ngenhliziyo eqotho lapho ngifunda izahlulelo zakho.
Makudunyiswe uyise nendodana ongcwele nje kuba kwakunjalo ekuqaleni kusenjalo namanje oya kuba njalo koze kubipa Inkosi nani ake nilalele indaba enhle emenyezelwa nguMateyu ongcwele isahluko singesesihlanu siyaqala ngesahlukwana samashumi amane anantathu. Nizwile kwathiwa wothanda umakhelwane wakho uzonde isitha sakho. Kepha mina ngithi kini, thandani izitha zenu, nibusise abaneniqalekisayo, nibaphathe kahle abanizondayo. Iyango ohlubuka nami angisoze ngahluka ana ongithanda no njalo khona lepho khona lana
angisoze ongithanda ongithanda kangaka njalo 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 unalana khona lena khona lana sinomhlobo Jesu uphike uphiyo njengayena abaningi bayamshiya ohlubuka namina angisoze ngahluka ngithanda ngithanda njalo njalo unalana khona lena masikhuleke siyabonga Nkosi siyabonga nzulu yemfihlakalo sibonga baba uthando sithanda ngalo uNkulunkulu wethu selokusile baba ukhuluma nempilo yethu Baba wethu onamandla wonke egameni lika Jesu siyakuthanda baba wethu ongcwele ingakho Nkosi yami nxa ukhuluma ngohlobo ingane oyithandayo ayiyala uyisolo ukuze uyiqondise endleleni siyabonga baba siyabonga sikhulekela baba ukupheleliswa entandweni yakho uNkulunkulu wethu onamandla wonke ukuze baba nxa sifike kuwe siyoba yilelo bandla elingenambimbi nasisihla elikholekile kuwe uNkulunkulu wethu sizinze bazalwane siqhubeke nemikhuleko page 112 umkhuleko B Baba somandla uNkulunkulu wasezulwini usifundisa ukuba sikhulekele abantu bonke sibabongele yemukela imikhuleko yebandla semhlabeni wonke ukuba liwazi amandla kamoya wakho nabantwana bakho bonke bavumelane ngeqiniso lezwi lakhe elingcwele bahlalisane ngobunye nangokuthandana sikhulekela inceku yakho uBishop wethu uVikinduku kanye noBishop wethu omkhulu Thabo nabo bonke abanye abefundisi bezwi namasakramenti akho kuthi ngokuhamba nangokufundisa kwabo baliqhamisa udumo lwakho abantu bonke basondele kuwe siyakuncenga ukuba ubahole bonke ubahlahlamelisa abasembenzela ukwanda kwevangeli lakho phakathi kwezizwe uyikhansele ngomoya wakho zonke izindawo zokusebenza nezokufunda nezokwelapha sikhulekela ababusi bezizwe ukuba babuse ngokuhlakanipha nangobulungisa
bandise ukuthula nenhlala kahle emhlabeni. Phana leli bandla nabo bonke abantu bakhe ezikhundleni zabo ezahlukene ubabalo lwakho ukuze balizwe izwi lakhe elingcwele ngeenhliziyo ezithobekileyo nezilalelayo bakhonze ngeqiniso insuku zonke zokuhamba kwabo. Siyakuncenga Baba ngobubele bakho kuba ududuze uphilise labo abasekuhluphekeni nasosizini nasekudingeni nasekukhandlekeni. Sikudumisa sikubonga babongcwele, sikudumisa sikubonga abangcwele bakho bonke ngoMaria intombi ebusisiwe unina wenkosi yethu uJesu Kristu nanga wonke amaqhawe ebandla lonke ezizukulwaneni ngezizukulwane. Sibeka phambi kwakho bonke abantu bakho asebedlulile. Siphinde namhlanje siqhubeke sikhulekele le retreat eqhubekayo enhlangano kaDonsa umndeni. Sengathi uNkulunkulu angaqhubeka akhulume nathi kuthi konke nesikuzwile kube yilokho kuyosisiza sihamba ukhalo olude size sifinyelele kuNkulunkulu lapho khona esofikenyelela khona kuNkulunkulu othena lapha fanele sifinyelele ukuba ibandla lakhe lifinyelele kwelingenambibi kanye lingenasihla. Namhlanje ibandla okwemkhuleko yebandla sikhulekela emission to Sefiras le Chaplain Maclasin. Siphinde sikhulekele ne-Diocese of Malek Province of Episcopal Church in South Sudan ngesawu sakho Nkosi. Sibeka phambi kwakho bonke abantu bakho asebedlulile. Siyacela ukuba singene nabo entokozweni yakhe epheleleyo nenganamkhawulo. Yenza lokho Baba ongcwele ngenxa kaJesu Kristu Inkosi yethu. Amen. Nizwile kwathiwa wothanda umakrona wakho njenga uzondi sitha sakho. Kepha mina ngithi kini thandani izitha zenu. Nibabusise abaniqalekisayo, nibaphathe kahle abanizondayo, nibakhulekele. So cela uthwala khuphu ke ngapha emsamo kuze silungiselela umnikelo. Thula kwenkosi akube nani. Okuhle kodwa ungenze la konke okuhle ngenzela okuhle kodwa ungenzela sombonga nganingi sombonga ungenzela okuhle ungenzela sombonga nganingi ngizombonga ungenzela sombonga ngani wenzela okuhle kodwa wenzela yamangala nami yamangala wenzela yamangala nami sombonga ngani mina ungenzela okuhle kodwa ungenzela okuhle
konke awebo ungenzela okuhle kodwa ungenzela okuhle kodwa yebo kuhle kodwa sombonga ngani Jesu wenzela sombonga ngani wenzela okuhle kodwa sombonga ngani mina wenzela okuhle kodwa yamangala nani yamangala nani Yesu yamangala yamangala nami yebo yamangala sombonga ngani sombonga ngani mina ezelo kuhle kodwa yamangala nami yebo yamangala yamangala nami Yesu yamangaza sombonga ngani ungenzela sombonga ngani mina ungenzela okuhle kodwa ungenzela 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 okuhle kodwa sombonga ngani ungenzela okuhle kodwa sombonga ngani ungenzela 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 uJesu ungenzela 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 okuhle kodwa yamangala nami nami yamangala Yesu yamangala yamangala nami yebo yamangala yamangala nami sombonga ngani ungenzela okuhle kodwa lokhu kuhle sikuhlayo sikuphiwa uwe endaba amanzi
391. woza singende woza masinge bukhone enkosi bona phika yebo ibonakaliswa yebo laphika woza woza singene woza masingene sonke singene enkosi woza singene nawe woza masingene yebukhone enkosi laphinkazi
ekhasini 54. Egameni likaNkulunkulu uyise nendodana nomoya ongcwele. Amen. Sihlangene lapha njengomndeni kaNkulunkulu phambi kukaBaba wethu ukumdumisa nokumbonga yena, ukuzwa nokwamukela izwi lakhe elingcwele, ukuletha phambi kwakhe izidingo zomhlaba, ukucela intethelelo ngenxa ezono zethu, nokufuna umusa ukuze kuthi ngendodana yakhe uJesu Kristu sizinikelele ukuba simsebenzele. Ukulunga kukaNkulunkulu kuyamphendula umuntu. Nkosi, vula imilomo yethu. Makudunyiswe uyise nendodana nomoya ongcwele. Zethu sizivume. Nkulunkulu somandla, Baba wasezulwini, sivuma sizisola ukuba sibonile sinecala lokucabanga, ukukhuluma, nokwenza nokuphutha. Sithethelele konke okudlulileyo ngenxa yendodana yakho Kristu Nkosi yethu. Usenze sikhonze ngokuhamba okusha, kudunyiswe igama lakho. Nkulunkulu somandla, sihawukela usithethelele izono zethu, usigcine ekuphileni okuphakade ngoJesu Kristu Inkosi yethu. Amen. Hubo. Ihubo elimiselwe lolu suku ngalesi sikhathi ihubo 37. Ihubo 37 from verse 1 to 20. Ungazikhathazi ngababi, ungumulwa ngabeza ungalibiki, thembela kuSibakade wenze okulungileyo, wakhe ezulu uzonde ngokukholelwa. Inikele esandleni sikaSibakade indlela yakho umethembe, yena
yena uzokusebenza. Thula phambi kaSimakade, ulindele yena. Ungakhathazeki ngoninhlahla endleleni yakhe, owakha amacebo amabi. Ngokuba ababi bazakuchithwa, kodwa abalinda uSimakade bazakudla ifa lezwe. Kepha abathobekileyo bazakulidla ifa lomhlaba, bathokoze ngokuthula okukhulu. Inkosi iyakuhleka usuku ngokuba ibona ukuthi usuku lwakhe luyeza. Inkemba yabo izawungena kweyabo inhliziyo, imisalo yabo yaphulwe. Ngokuba izingalo zababi ziyakwaphulwa, kepha uSimakade uyabaphasa abalungileyo. Abayikujabha esikhathini esibi, bayakusutha ezinsukwini zendlala. Mawutunisuyise nendodana. Sibhaliwe encwadini kaMose uqala kuthiwa uGenesis. Sibhaliwe ku chapter 41 sizoqala ku verse 1. Sibhalwe emashumini amane nanye, amashumi amanti nanti. Amagama kuna isihloko samagama amaphupho kaFaro. Amashumi amane nanye, amashumi amanti nanti. Kwathi ngasekupheleni kweminyaka emibili waphupha uFaro. Bheka wayemi ngasemfuleni. Bheka kwakhuphuka emfuleni izithole eziyisikhombisa ezibukeka kahle zikhuluphele. Zadla emhlangeni. Nazo ezinye izithole eziyisikhombisa zenyuka emfuleni, emva kwalezo zibukeka kabi zondile zema kwezinye izithole ogwini lomfula. Izithole ezibukeka kabi
ezondileyo zadla izithole ezibukeka kahle ezikhulupheleyo. Wayesephaphama uFaro. Walala ubuthongo waphupha ngokwesibili. Bheka kwahluma izikhwebu eziyisikhombisa ezeleni linye. Zibhoxile. Zizinhle. Bheka izikhwebu eziyisikhombisa ezincane ezihwamukile umoya wasempumalanga zahluma emva kwazo. Izikhwebu ezincane zagwinya izikhwebu ezibhoxileyo ezipheleleyo. Wayesephaphama uFaro. Bheka kwakuyiphupho. Kwathi ekuseni umoya wakhe wakhathazeka. Wathuma wabiza izanusi zonke zaseGibhithe nezihlakaniphi zonke zalo. uFaro wazilandisa iphupho lakhe. Kepha akubangakho ongachazela wona uFaro. Yayisikhuluma induna yabaphathi zitsha kuFaro ithi, ngiyakhumbula namuhla amacala ami. uFaro wathukuthelela izinceku zakhe. Wangifaka ukuba ngilindwe endlini yenduna yemilindankosi, mina kanye nenduna yabaphekizinkwa. Saphupha iphupho ngabona lobo busuku mina naye. Saphupha kwaba yilowo nalowo ngokuchazwa kwephupho lakhe. Kwakukhona nathi lapho insizwa umHebheru inceku yenduna yemilindankosi. Sayilandisa yona sichazela amaphupho ethu. Yachazela kwaba yilowo nalowo ngokwephupho lakhe. Kwathi njengalokho yasichazela kwaba njalo. Mina inkosi yangibuyisela esikhundleni sami, yena yamphanyeka. Siphela lapha isifundo sesibini. Uyayikhombisa inkosi
sibhaliwe encwadini yomvangeli uJohane isahluko sesine siqala evesini noma isehlukaneni sokuqala. Johane chapter 4 verse 1. Kwathi kuba inkosi yazi ukuthi abaFarisi bezwile ukuthi uJesu wenza abafundi babaptiza abaningi kunoJohane. Ingani uJesu uqobo kababatizanga kodwa kwababatiza abafundi bakhe. Yamuka eJudiya yaphindela eGalile. Kwakuswelekile ukuba adabule iSamaria. Khona wafika emzini waseSamaria ogama lawo liShikhari eduze nesiqhingi uJakobe asinika uJosefa indodana yakhe. Wawukhona lapho umthombo kaJakobe. Ngakho uJesu ekhathele ukuhamba wayesehlala ngasemthonjeni. Kwakungaba ihora lesithupha. Owesifazane waseSamaria weza ezokukha amanzi. Jesu wathi kuye, "Ngiphuzise." Ngokuba abafundi bakhe babehambile baya emzini beyothenga ukudla. Khona owesifazane waseSamaria wathi kuye, "Yini ukuba wena ongumJuda ucele ukuphuziswa yimi engowesifazane waseSamaria na?" Ngokuba abaJuda abadlalane nabaSamaria. uJesu waphendula wathi kuye, "Uma ubusazi isipho sikaNkulunkulu nokuthi ngubani othi kuwe ngiphuzise, nga ucele kuye, yena nga ekunikile amanzi aphilayo." Wathi kuye, "Nkosi, awuphethe lutho lokukha amanzi. Umthombo ujulile, wathathaphi pho lawo manzi aphilayo na? Kanti wena umkhulu yini kunobaba uJakobe owasinika lo mthombo waphuza kuwo yena kanye namadodana akhe nemihlambi yakhe na?" Waphendula uJesu wathi kuye, "Ilona ilowo ophuza lawa manzi uyakubuya ome. Kepha lowo oyakuphuza amanzi engiyakumnika wona kasayikoma naphakade. Kepha amanzi engiyakumnika wona phakathi kwakhe ayakuba ngumthombo wamanzi aphuphumayo kube ngukuphila okuphakade." Owesifazane wathi kuye, "Nkosi, ngiphe lawo manzi ukuba nginqomi, ngingabe ngiseza ukukha lapha." Wathi kuye, "Hamba ubize indoda yakho uze lapha." Owesifazane waphendula wathi, "Anginandoda." uJesu wathi kuye, "Usho kahle ukuthi anginandoda, ngokuba usuke waba namadoda ayisihlanu. Le onayo kalokhu akusiyo indoda yakho. Lokhu ukusho ngeqiniso." Owesifazane wathi kuye, "Nkosi, ngiyabona ukuthi ungumprofeti wena. Okhokho bethu babekhuleka kulentaba, nina-ke nithi iseJerusalema indawo lapho kufanele kukhulekelwe khona." uJesu wathi kuye, "Sifazane, kholwa yimi, isikhathi siyeza lapho ningasakukhuleka kuBaba nakulentaba naseJerusalema. Nina nikhuleka kweningakwaziyo, thina sikhuleka kwesikwaziyo. Ngokuba insindiso ivela kubaJuda. Kodwa isikhathi siyeza sesikhona namanje lapho abakhulekayo abaqinisileyo beyakukhuleka kuBaba ngomoya nangeqiniso. Ngokuba uBaba ufuna abakhuleka kuye abanjalo. uNkulunkulu ungumoya, abakhuleka kuye kufanele bakhuleke ngomoya nangeqiniso." Owesifazane wathi kuye, "Ngiyazi ukuthi uMesiya uyeza othiwa uKristu. Nxa esefikile yena uyakusitshela konke." Jesu wathi, "Nginguye mina engikhuluma nawe." Siphela lapho isifundo sesibili.
Ngiyakholwa futhi ngithembela uNkulunkulu Uyise owadala umhlaba. Ngiyakholwa futhi ngithembela endodeni yakhe uJesu Kristu owahlenga isintu. Ngiyakholwa futhi ngithembela uMoya oNgcwele onikeza ukuphila kubantu bakaNkulunkulu. Ngiyakholwa futhi ngithembela uNkulunkulu munye Uyise indodana noMoya oNgcwele. Amen. Njengawe nongale nganiswa nawe phakathi waboThixo akekho onjengawe akekho sanibonani ingane zakwethu. Cha, nenhlonipho ngiyacela ukuthi thina njengamadoda nabantu abaye bahola inkonzo ebandleni lakithi lapho khona, uma kufika ekufundweni kwezifundo sicela ukuthi ungasho into oyithandayo. Sicela ungasho into oyithandayo noma kanjani. Kodwa uma ngabe kuukuthi niyalungiselela ukwenza inkonzo, kufanele inkonzo ihambe kahle. Kungabikho kuzosihlekisa endleleni ngenxa yokuthi kukhomba ukuthi naloyo usho into ayithandayo bese sihleka. Ibandla lakithi elaseNgilandi, ngakho ke ischool fees lisibeke kahle ngoba lifuna izinto zihambe kahle. Uma uye encwadini enkonzweni yakusasa, hamba uyofunda ukuthi lamaganyana abhalwe ngakuncane athini uma sekufika naseyifundweni.
Kodwa nje kuyo yonke inkonzo amagama amancane abalekile ngani zakwethu ukuthi siwafune. Ngakho kusho ukuthi abantu asobezohola inkonzo uma bengazange balungise bahlale phansi balungise vele nalowo yoshinto ayithandayo. Kodwa nxa inkonzo ilungiselele ukuthi wena uzofunda isifundo, wena uzohola inkonzo, wena uzokwenza ihubo, wena uzothatha amaculo, akekho oyoshinto ayithandayo. Wonke umuntu uyoshinto elungiselelwe. Ngoba ibandla libekile ukuthi uma ubiza isifundo uthini, uma kusenkonzweni yakusasa, uma kuqeda isifundo uthini, uma kusenkonzweni yesidlo, uma kuqeda isifundo uthini, uma uthini, awusho into oyithandayo. Okunye futhi mina ngiyacela ngani zakwethu njengamadoda, ngoba nabantu abahloniphekile, zifundisa ukwazi ukuthi lapha eSheshi eBhayibhelini kukhona incwadi okuthiwa ikaGenesis ikaMoses zinhlanu. Bese kuba khona incwadi okuthiwa ezabaprofeti. Kukhona abaprofeti abakhulu, oJeremiah, oIsaiah, oHezekiah. Kukhona abaprofeti abakhulu bese kuba khona abancane. Ukhuluma ngabancane kwela masubhala uJoel. Ngakho njengobaba nihola ibandla. Ibandla kufanele balibe neuniform ngoba nenkonzo esinayo iuniform. Akekho oshakuthandayo, nofunda akuthandayo, nofaka akuthandayo. Iuniform. Ngakho ke ngiqonda ukuthi fanele bawazi ukuthi mawubiza incwadi uzofunda iGenesis ekuthiwa iGenesis 2020 ke. iGenesis incwadi kaMose. Ngoba vele zinikezwe lelo ukuthi uMose. Awubani usho ukuthi incwadi kaMose. Mawufunda u2020 iGenesis isahluko nalapho uqala khona uphinda kabili ukuze abantu abaphethe amabhayibheli nabo bavule bayibheke into oyifundayo. Ngoba thina siyezwa uma uzofunda into engekho, siyabona ufunda into engekho, lokho kusho yakupho. Siyacela siyakhuthaza ngenhlonipho ukuthi asingenzi into esithandayo noma sisithandayo. Uma ufika nabaprofeti noma abancane noma abakhulu, kodwa uhlolo phela ukuthi sizofunda encwadini yomprofeti uIsaya. Isahluko yilapho uqala. uHezekiah umprofeti, uJeremiah umprofeti. Hayi musukuphinde sofunda kuJeremiah, uIsaiah. Hawu bathi simuphi uIsaiah lo wesifo. Nomufike emavangeli ngaphethe asinedala. Khona abavangeli abakhulu babali Mateyu, uma uzofunda awuzukusho nje zofunda encwadini kaJohane. Muphi uJohane? Lo sebenze incwadi yomvangeli uJohane ungcwele. Ungcwele ungamshi uJohane ungcwele. Ucwebile. Shona uJohane
ucwebileyo esofundisa ngelakhe elakhe ucwebile noma uzofunda ngale incwadi lokugama amaleta incwadi yomphostoli uPaul uPeter uJakobe uJohn hayi incwadi kaJohn ngoba uJohn abanini no Paul abanini wazalwa uzofunda incwadini yomphostoli ngoba leli bandla lihlakaniphile elasengilana lisifundisile ukuthi izinto sizisho zibe uniform ungathi uma ufika lapha ufika umuntu bazishola abadala uma uya lapha bazishola abadala kanti yini niphethe yiphi nina cha ukukhuthaza lokho ndingakwenza ukuthi please njengoba abahola fundisani ngisho nalapha enibani ifundo ma ufunda isifundo kozala isifundo sibizwa kanje sigcina kanje kusese noma sejala kusakamente ya fundo awusho nakulo singajabula ngoba ningakufana Kodwa i-fellowship ayikusukwenza ukusufunda izinto eyishiwo nje noma bani into ayithandayo. Cha, wena shona izinto ezasekhaya ezifundisiwe. Uqeqeshiwe wena, umqeqesho. Awusuyeli umdunyelo. Wena umqeqesho, uqeqeshiwe. Please. Yacela. Emdolipo. Siyabonga kakhulu baba. Hayi. Okunye yakuthi. Okunye. Lapha eBhayibhelini akwenzeke lokho ukuthi mawuzofunda isifundo nawe ufunde lokho. Ukuthi amaphupho kaJulian ngisuma kubekwe nomzalwane. Ukuthi amaphupho kaJoseph. Cha, lokho nje ufunda. Kusuke kwenzelwa wena ofundayo ukuthi ufunda nje unayo into yokuthi ishindikimba oxoxwa ngayo la ile yakhe ebhalwe lapha phezulu. Cha, usufunda indikimba. Wena funda nje indaba. Sahluko incwadi, sahluko ivesi uphethe. Hambe uyohlala phansi. Alikho igama elimnandi igama lakho Kristu inkosi. Ungizomile upresident. Ungizomile bengithi uzongiphakamisa nje ngoba sengikhona ngoba ngifike na late kakhulu. Anginibingelele bazalwane egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Amen. Ngikhule ngikhonze ebandleni elincane eliyigatsha laseNtshanga kwiParish yaseHammersdale eSt Mary's. Bengihamba amabandla ahlangene kakhulu nayibona lezi inkonzo zamabandla ahlangene. Into ebengiyijabulela kona ukuthi bengihambe ngifunda kulawa amanye amabandla izinto abazenzayo. Kodwa ngizange ngishiye sheshi. Ngoba ngangithi lokho engikutholayo kufanele nalabo engikhonza nabo bakuthole. Ngiqonde ekutheni ke sekokwesibili ngifika kule mhlangano yaDonsa Mdleni se president.
kuningi kakhulu esengikopelile ningathuki manize Natal dawusasaf Natal nifice into zenu sengiya ngazo angithi siyibandla elilodwa sikumzimba munye yabona ngeke life ibandla laKristu kukhona izinto ezinhle eniziphethe masiyibona zizinhle siyovusa abanye ukuze uNkulunkulu athole udumo ngani noma ngabe sasile Natal kodwa udumo ngeDawusi of Zululand luzodlula lezo liyofika naseNatal. Ngiyabonga kakhulu bazalwane iexecutive lokhu ngimema njalo ngilo ngiqhamuka namhlanje besinomhlangano besinawo eMnambithi bengithi sofika sibe baningana ngathi ngiyabashiya ngoba uphele lomhlangano ngase nginqamula mina ngiza ngapha ngoba okuningi esengikopelile ngakufaka kubona bengithi ake nizenzo yibonela la ningaze nicabanga ukuthi ngakhe itori niyabona kuyasetshenzwa lezo Zululand bazalwane ngiyafisa ukunibongela uNkulunkulu angathi ngalokho enilekelele njalo muhle kakhulu umsebenzi enwenza la kuningi nathi esikufundayo engathi uNkulunkulu nje angalokho enika amandla okuqhubeka ngiyabonga kakhulu president thank mina nomndeni wami ngiyabonga Dube Mthende kuhle uthi mewuhambile ubona izinto ezinhle uyithatha uzisekhaya ngoba kusungeze khona ezakho nje kodwa ezokuthi lethe udumo kuNkulunkulu. Siyabonga baba ukhulume kahle siyakholwa ukuthi la esingenzi kahle khona siyofaka amandla ngoba akho sona ngenasice ukuze udumo kaNkulunkulu nangelilodwa ilanga lungashabalali. Amen. Nginezinto ke hawu senihlekani asamukela isibusiso bazalwane ukuthula kaNkulunkulu okudlula uqonda konke agcina inhliziyo nezinqondo zenu ekumazi nasekumthandeni uNkulunkulu nendodana yakhe uJesu Kristu inkosi yethu nesibusiso sikaNkulunkulu somandla uyise nendodana noMoya oNgcwele sibe phakathi kwenu sihlale kini njalo. Amen. Hambani ngokuthula nothanda nisebenzele inkosi. Kusabonga lokudla noma siqhubeka lokho kudala ukubonga. Okay. Cha bengibuza ngaze ngiphaphalazi ukuthi siqhubeka okudala noma sesibonga. Asibonge nike. Baba ongcwele sibonga kakhulu ngokudla ezokudla njengamanje. Cela usibusele khona Nkosi ngoJesu Kristu inkosi yethu. Amen.
Shusha inhloko.